ucele ubuyele ebhokisini lofakazi ukuzochaza ngokwenzeka ngosuku okwadutshulwa ngalo uJosi Banyoni. Ithimba labameli babasolwa lifune achaze kabanzi ngebanga ayekulo esebenzisa isihlahla ngesikhathi kwenzeka isigameko sokudubula emgwaqeni okukholakala ukuthi uhamba imoto ohlobo lwe-BMW okusolakala ukuthi yona eyasetshenziswa ngesikhathi kuhlaselwa uSibanyoni. Wale waphetha ukudweba intuba yokungena izimoto lapho okwenzeka khona isigameko. Can you first draw the two lanes that leads towards the entrance of the estate? Mina ngisumdwebi. I'm not an artist. Yes, I'm not asking you to be an artist. You have matriculated, not so. Uthi ke manje wenza matriculation. Ngimenzile kodwa futhi akudokwe ligayilwe umuntu ukuthi ngimenzile umatriculation or angimenzanga. Yes, I did make my matric or pass my matric. So please do us a favor and try to do the drawing. Awuzame Ndosi. Hayi ama-favor nguyenze mina. Angikhuliswanga ama-favor. Abameli babasolwa abakhale ngokuthi ubufakazi bukacele abuyisiza inkantolo njengoba kunembuzo angayiphenduli ngendlela efanele. Ngeke ngikwazi kumsiza. Mina umsebenzi wami bekugada hayi ukucounta ama-parking yena. Mhlambe yena bekade yela ukuyocounta nokuyocounta ihlahla zingakhi zikhule kangakanani njengoba sichazele. Mina umsebenzi wami bekugada lapha bengacounta ama-parking mina. Futhi ngaliphinda nale themba izolo lithi akudokwe eligayilwe mina ukuthi ngiyocounta ihlahla lapha ngibe ngigadile ngibe ngicounta ihlahla. Lobu bufakazi buyingxenye yamacala amathathu okuzama ukubulala athulwe enkantolo uMahlala asolwa ngokuba ungqondongqondo kuwo. uMahlala uyaziphika lezi insolo.